Kazi kwenzakalani esontweni? Hawu Nkosi yami ngesonto. Kazi yashonaphi ingane kaMagigaba? Hawu Nkosi yami isono. Nalo mfundisi othanda umnotho. Noma Mkhize akacabanga, akafuni ukusebenzisa ingqondo. Hey, uyazi mina ngiyazi into enjena, umuntu umtshele kodwa futhi umbombo. Uyazi nalo makhelwane lo uyangicaka, hayi angivalele lo mlomo. We, ngaze kuthiwa ngithanda ukukhuluma, hayi ngaze ngibe nesono. Awuyithulele nje MaNgcobo. Ngaze uyiqhathe nabathakathi. We. Ngaze ngiqhathe nomphakathi. Akuyona ingane kaMasibiya le. We ngane yambuza la. Angizwanga ma. Izapha ma. Oh. Ayisikhulile ingane yami. Iyaphila ingane yami. Hayi ngiyaphila MaNgcobo. Iyaphika ingane yami. Oh, bengisathunywa esitolo. Bengiyothenga inhloko laphana kwaSiphongo. Hawu ngane yami, ngiyezwa mntanami. Hawu washonaphi uTreasure umngane wakho? Oh, wayemakhaya uTreasure ngenxa yesimo lesa samehlela. Lesa sokumithisa umfundisi nengane yalahleka. Awu ma. Yini? Yes, uthi abantu babemhleka. Hayi phela mina ncenga uzenziwa kakhalele. Uqinisile semhlabeni namaphutha ayavaleka. Oh umngane wakho uyamlwela. No, iqiniso mawethu. Oh yazenza njani? Awuphume ngoba engathi uyangidakela. Awu ma. Awu kwa kwamasimba. Sale kahle. Hey, awuhambe la. Yazi ingane yangibhedela. Cathi ngilabo mama badla inhloko. Kuyini kona lokho? Ngiyakutshela, ngiyakutshela. Ngiyalibeka, uyalibeka. Akubeke ukuthi angikufumbe ngempama mina lokho. Ha. Yazi, ngizokuthi fake empama kuchitheka amabele abheke phezulu mina lokho. Yini kodwa MaNgcobo? Ulakolani? Hawu, yini kodwa Gigaba, ungithuselani? Ufike nini la? Yazi wangithusa. Hayi ngisuka la endlini ngibe ngitshela ukuthi awukho ngibona ngengane isiphuma. Oh, hayi ngikhona la endlini bengisawasha zona izitsha nalengane bengisayithuma. Oh, usabhizi. Bengifuna ungisize. Hayi noma yini makhe, khuluma ngisize. Oh, nami bengisabhizi but ngizobuye ngiclean. Nami ntambama kunempahla engimele ngitomule ngishise. Alright ke MaNgcobo. Khona lolu daba engifuna silidikide khona manje. Ngikhuluma nawe cause ukhona kulolu daba and ngifuna silisolve khona manje lolu daba. Iluphi lolo daba? Twice. Asingabe sakhuluma kakhulu. Asingene kulolu daba. Oh, kambe umfundisi wathi asobuya and umhla ka-1 manje lokhu kujaha ukuyophuza. Hayi asaba. Hayi angivale endlini nami shone khona asaba.